Imfene eminyangeni sithi umphumeleli. Uma ngingathatha imfene ngiyibeke egroundini mase ngithi amadoda awu20 ngithi awahamba uyibamba ngesandla ngilethele yona ngizowanika imiliyoni ngeke uzuyibamba. Izophuma la kuwena, izophuma nezicathulo, izophuma nehluzi kodwa izophuma okusalayo. Umuntu mekuthiwa into zakhe zivaleke ngempela akusenzeki kodwa zivalekile nje, uvale kumile kuthule. Ufuna lo muntu asetshenzwe ngesikhumba semfene kakhulukazi. Asetshenzwe ngesikhumba semfene. Isikhumba semfene siyinto umuthi ngifuna labantu mina bathi Babu Dokotela angazi noma le group engayilanda ngaza yini nazo kuwena. Babu Dokotela sake sasebenza nawe manje izinto zami sezavuleka zaphinde zavaleka akusabona akusenzeki lutho. Isikhumba semfene singena kakhulukazi kulabo bantu. Abantu abathi Babu Dokotela ngathatha ingane yomkhovu yafika kumina kabili kathathu manje ayisafiki kanti manje ngiyakhila iwendlu ewendi house yayo lehlala khona. Isikhumba semfene sesiyangenelela ke lapho ke. Babu Dokotela baba sizibawujabulile. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela